Hey, Nangalumzuzu, welcome to Diazo TV, another episode of Young Cholam Dram, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDiazo TV. Hawo sesiphine sabuya. Oh, yisamhlolo lo. Yisurprise lo ngiphathele yona. Musipela unyaka, ngiyopela unyaka. Mthole birthday. Ayikho so Mponyeni. noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Sekuzo. Uthi ngiyamthanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzisandela iphage. Usandela umnuka wena. Usandela umnuka. kahle ka. Yazina ngiyazi. Hey, Nangalumzuzu, welcome to Diazo TV, another episode of Young Cholam Dram, another day, another banger, another hot one. Bafo. Hayi sentumela lapho sinibingelele sinamukele kwiDiazo TV. Hallelujah. Sesibuyile singodokotela bothando. Besingayanga. Besingayanga ndawo. Lokhu sasikwenza 2025. Sokwenza namanje. 2026 phansi. Suppose. Bethu inyanga yothando Yes. kwenzakalani ngiyi14? Hey mfethu. Bafowethu. Nina lapha eMpumalanga noma kuthiwa usiyona ngaseMpumalanga. Noma yikuphi. Noma yikuphi. But sizobe siseMpumalanga mhla ka 14 February. Kuyisingile nemengile lapha eBanquet Hall. Banquet Hall ne? Yeah, but Banquet Hall eMalahleni. yeah. 14 February bafethu mawuthi lapha awunayo umuntu othandana naye uyafuna ukuthola umuntu fika lapha eMalahleni eMpumalanga 14 February bafethu kuzobe nge-event ye mingling and Isingile nemengile. singing and mingling. So besikhona bafethu Diazo TV, Diazo Brothers bafethu so besikhona siza abantu abafuna ukuthola abantu. Yes. Or siza abantu abaxakekile. Siqalile Uza. Day 14 February unasar. Plus kube kuyi-weekend because Saturday akukuthi lapho uzobe semsebenzini or busy. Hayi weekend bafethu. Yes. Fika la event iyaqala ngo12 iyaphela ngo8. Iphela ngo- Hlanganeni eMpumalanga bafethu 14 February. Yebo. Siyobungaza uthando. Yebo. Sikhohlwe inkinga eziningi. Silibungaza uthando. Silibungaza nani bafethu lapho mhlawumbe ukuthi kunomcinjana ofisa ukwenza noma ungathanda ukuthi iDiazo Brothers ibe khona. Sikhona bafethu ungasidm kuFacebook ukambo bani? Ngibesele Gate Manai. Yes. To Fumanile. Mina uMusa Manai. Bese ukuthi mhlawumbe inamba le Ngiyazi ngekhanda number le business number ne. but ikhona lapha ku Facebook. Okay, no that's fine then. Abantu bengasidm nje bafethu sofika sinandise mhlawumbe memele sinandise hleke kuba phela ukuthi kuyahlekisa. Nami ngidedele lo advice then beyangazi but yeah. Lo bafethu akushintshe lutho istory yasazi crazy kuyi same story kuhluka nje gender kuphela siphethe ama outer uthula khala ngogelo oyi1 so aba understand ukuthi kahle umamazi uthanda abantu uthanda wena or uthanda mina or usithanda sonke kodwa manje sithembe sinjani sithembe samadoda asikho isithembe samadoda Angisazi nawe. si Angisazi. sisize obafu ukuthi basithi la sondela bafethu Uzani bobhuti. iyagumula le Vele izolo alday Khamba kanjani? Kuba kanjani bese kahle lembana but yeah ngisondela nje ngawo Yaphila fesi. bafu kreni bafu waqala wagumula ijezi yini Serious lena kuyangishisisa. yakushipisa ngiyabona bafethu no bafethu basokuhlula amadoda kuyabikwa bafethu yabona ngawo soba sikanje siyama yabona umuntu osifazane la sizokwazi ukuyilungisa into lena endlela eright njengamajida yabo ngazi bambana ngezandla ngenxa nje umuntu osifazane ngenxa nje leshandisi No. le bafethu siyabonga nomuntu usibhaleni sithembe igama ubani mfethu Ngokhulekani uHanda manje. khulekani okay mfethu igama ubani bafethu Mina nguMohawu mfethu. Mohawu I know bafethu mina nguVusi Manqele bambiza ngoDr V and then uMusa lo Manqele bambiza ngoDr M nifike kodokotela ke madoda Let's go dokotela. Very important. Hayi mase ngisuke lana mele nami sishube nampela. hayi sokuyinkinga manini ubani ke lo ezengayelana kwenzakalani Bangakhulumela iPages. yeah Hayi futhi kunomuntu engithandana naye la. Sesinesikhathi singangonyaka nenyanga embili.
Okay. ngizwana naye. Unyaka no-2 months. Yebo ya. Nithandana. Ubani igama lalo muntu? Igama lakhe uDumela. uTumelo. So uTumelo uhlangana kuphi naye and yini leyo wayithanda ngaye ehlezi nje ichaza phezu ngaye ebenza ukuthi uqhubeke usana naye kuze kuphele isikhathi esingaka and then boom nangu bafa. uDumela ngihlangane naye ne-etradi nje eGoli. Okay. Kwayintokazi ngayibika kuye hayi yangipha uthando. Hayi ngayibona ihlonipho i-right ingipha futhi nje nothando ngendlela kodwa lento engiyitholile manje. Wena uthola yonke lento le ukuthi khona uthiwa bafu kamba kahle bezwe Eshamnandi sba. number 1 la imic la enye kubafu ngala kodwa ke kamzuzu kayo uzoba uTumelo uyiTumelo lwakhuluma ngaye nawe baphose Mina ngimbiza ngoStumza mara obvious uTu. nomisa ngostumza okay onlenibizela ngamagama afanifani izinto za in wait so umama wena mfethu una how long uthandana naye and nahlangana kuphi ini le oyithanda ngaye Amtaka baba sinama 5 months yabo. Umama obvious buku umuntu uthini acha kimi. that's it Into mina ngibhayisi acha yabo khona la eJuza. okay So my sister buku umuntu uthini acha la kimi. So ngitshela ukuthi acha kimnandi. Yabo mina ngaze ngambuza my sister ukuthi my sister manje inamba nyana ngizokhona ukudeliver. Mina ngazi ukuthi usingile. Uma ngeke umfethu suka ngifona. so since into eniqala ngokuthi ube custom Yeah, customer then obvious. Yabo sapina. njama customer Nambele thina anufunda ingqondo. Funda ingqondo. Wena vele kahle kahle nje umuntu ama-customer vele. Emlalela. Ethi ungibiza mnandi. ameshaka akwenza ukuthi ugcina ubona uwasabuka imali kuphela la fika nayo usubuka ngale ukuthi okay nje wena bhuti umama wakho iaja vele iyazwana naye noma mhlawumbe Umuntu okhonzile yena. uyayitsona indaba yeaja uyazi Uyikhonzile yena ukuthi. so boyazi ukuthi uyithenga kuphi noma ungazi Hayi bengazi ilulwazi bengenalo. so uma ubamba okay uma uthola efonini ukuthi umuntu wakho mfethu wenangu uyakufebela kufebelana nangomshito mhlawumbe umbuzile nini Ngambuza. Hayi cha ngimbuzanga. Mina ngithatha amanamba. Ngafonela umfowethu ngapha. Ngizange yena ngimbuze ngikenjeka. Ake ngithule ngizenzela i-research yami. okay mfethu mayifonela ubafu mayifonela wena utheni nje mfethu because wazi ukuthi umuntu lo bese ngakuwe nagcina senithandana akanawo umuntu ngathi usho njalo Abana yazi ngizokutshela ivari like mina bahlezi bangifonela abantu aba different angithi ngine busy khede yabo. okay So umfethu mangifonela ngiyasho ukuthi man umuntu ufuna oranyana yeah. Umfethu yangitshela ukuthi ayibafa emazi utumi or ini ngiyasho nenhliziyo iflungu bazothi ushonile uma or sipendele ukuthi something. awulindele ukuthi ngaba indoda Ngoba phela umama yazi umuntu vele usiphethe umoya wakhe yabo. Mina vele ngijwayela abantwana laba basestratini vele ngoba nami wasekhaya yabo. okay Maka like ishilo yamntana lo yana mfethu ngishayedizi yabo. Mfethu umuze kahle kimi empetheni. kazo bene kishkishe Elahlangane ngiyasho le ndoda izongidubula ngikhipha ukape yami nami le. Ithi sobona phambili ama ngifika mfethu wangibhayela nekhulu kwafo. okay Sa relax yabona. okay Angi-explainele manje usenhlizweni nayo uyathanda nami manje sengiyathanda manje. so maya explainela mfethu ubafo njenge out to out nginonyaka nenyanga embili yaphusha nalomuntu yabo mhlawumbe ifika akufike nokumzwela ukuthi okay wena or mhlawumbe wena abafu so grand ngomamazi mhlawumbe or mhlawumbe safuna lelungise le ndaba Ngifuna silungise igonjunise. Funa ube into elungisekayo ngoba nginothando lakhe. nothando manje uthini ngale yazi because nayo yayizwa nayithi nothando naye Hayi. into ezomisa into Eside hayi senginesikhathi eside mina yena. Ngizama ukuthi bele phambili. Lola emuntwini yabo mara like umfethu yena ngoba manje ngathi usenhlizweni kakhulu. Angazi maybe sesingakhulumisana yabo. sengakhulumisa kanti idili Hayi angizwa kahle. Umdinga bhekho wena mfowethu. Hayi mina ngiyamdinga. Ufuna yeke umfowethu. but ma okay kulungile kodwa ufuna ukusho baba Bengifuna nje ukubuza lo mbuzo lo ngoba sengubuzile ku right but mayifika lana mhlambe okay ake ngithi nje wena endlini vele obvious sekucacile ukuthi sho wena uyimesela ukuthi nento enilungisi and then ashiya ubafu kodwa mayifika la cause ngithi sizombiza efike la wazi ukuthi yakwi date ngithi wazi ukuthi uhamba lo kwi date uhamba na wazi ukuthi uhamba na okay
So mayifika la sizombuza ukuthi kahle kahle kwenzakalani uthanda bani phela. So uzothini makuthi ukhetha ubaba? Angisho ukuthi uzokhetha ubaba, ngiyabuza nje ukuthi mhlawumbe leso space usiyilini la enhlizweni yakho iyo-ke ezongiphatha kabuhlungu mayenzeka leyo. so mayiphatha kabuhlungu mhlawumbe uzokwatela ubafu, uzokwatela umama, uzobakwatela bonke. Bonke phela ngoba futhi ubafu naye unesandla ufike uzongiphazamisa empilweni yami ebengiyiphila. Lalele mina bengakwazi mfowethu ungakhohlwa lokho yabo. Umama uthe usingile. Bengakwazi lokho yena. Iyona Yabo ngazi ukuthi So wena uzokwazi ukuqhubeka uthandane nomuntu owazi ukutshela abantu ukuthi usengile ukhona empilweni yakhe. uyindoda. kona uthando kodwa senginike esinye isithombe kona ngisamthemba. Yebo kuzoba nzima. Ngeke asale nami ke mina ngihlale naye. Okay wena muhawu mfethu ukuthi akamiyeke asale nawe. Wena akasamthembi. Wena ngicela ubuza wena into eyi-one because it's the same story le ukuthi nawe wena uzomthemba yini but asishele ukuthemba. Userious yini ngaye? Mfethu yabona like yabona umuntu akalahla. Userious ngamthanda lokho ukuthi vele like mangathiwa mhlawumbe manje uthola ilotho ungamlobola. Hayi imali ezami phela kodwa yena like ngiyamthanda yabo and obvious mina angisiphele moya indoda kumele ube nabanye abantu phela esayidini yabo kodwa naye iphathi yabantu bami. Awusayithola umdlalo. Yabona ke uzeleni la mfowethu. Ngiyamthanda. Ufuna isithini? Yena umfazi wami. Wabatshela laba baba Batshela Abanye bayazi. ukuthi wena nje umuntu ufuna isithembu. Ufuna ukuqeda ngale mali atsha mfo. Abuzuganga. Isithembu siyabika. Bese akathola Hayi naye ngifuna nje umuntu oqondile oyedwa hayi. but okay yini mhlawumbe ungayikhuluma noMhawu wena umtshele ukhuluma naye umuzi ukuthi okay yamona ufuna abantu abaningi wena lo muntu userious ngaye ufuna yena kuphela yini mhlawumbe ungayikhuluma noBafo ngamzi. Akazama ukuthola umunye hayi lona kumele ngimthanda kakhulu. Umthanda kakhulu. Hayi ngimthanda kakhulu. Lo mntana lo wenza ezinye izinto unemanga. But ake sithi ke ngoba yabona ungamthanda nawe ungamthanda ake sizwe ngayo uTumelo mayifika ukuthi yena ubheka le or ubheka le. Akuvuza ngibani ongikhalisayo. Una ngumpo uba igama lakho mfo wami ukhulekani uDiphu kakhulu. Udiphu ukhulekani. Hayi kodwa abadayisa uDiphu yabona muthi nje manje kodayisela ama Abaningi hayi Amathekeli. nama customer amaningi konga like Ngiyabona. imnandi lo mina yathi kunale baba inale baba. plus isithanda le baba. What if ukuthandela iatsha yakho? Anginankinga phela ngizomuphi atsha. Wena befanga weningi emhlabeni. so baba ngima bezothenga ubadayisela ngaphakathi endlini bangena. Siyeza after mase ngishayisile. Oh bene gcineni siyolala bafika ntamba yabo. Yazi man. Uyadeliver noma beza bezolala. Hayi yena shini ngiyamthanda yena yazi. Usayithenga iatsha ko? Sedlulile but istage le-atsha. I-atsha sibuye isiyatholakala. Manje vele uyazi mfethu nami Niyenza naye iatsha. yini le So uyayidla Ngipha ngizwe kodwa bazi ngiyindolo. so kuzuphatha kanjani ukwazi lokho manje mayipheka la Uyabona manje le-atsha kuya ngapha. manje ngeke ngisayidla wa-atsha manje. Ngeke ngisayidla. Imnandi kodwa. Hayi yona right. Uzoyishaya i-atsha. yabona nayo sisi. Bafowethu nalimele ufuna iatsha lapha emakhaya. La ingqondo ye-atsha. La inkunzi. Kuthiwa uma uyithenga kuthiwa ngena umnyango uhlezi uvuliwe kuthiwa ngena. Mnandi futhi anokusana namakhwapha le yami. Polile nje. Okay no anginankinga ngicela simfunele ugeni eze la siza ukuthi yena uyimisele ngani ufuna i-atsha or ufuna ubhuti. Eish. Uthi bafowethu ngeke sayidla leyo. Ngoba ngeke ngisazi ukuthi ibuya mhlawumbe uyinikeze wona. Noma kuthi uyithenga kwenye indawo sengizotshela ukuthi hayi ibuya kuwe. Bazi okay mtshele nje ukuthi ula ngaphandle nase-ejasini. Hello. Yebo kunjani Ntombi? Ngiyaphila. Njobe ngishilo ukuthi ngifuna ukukhipha ungasondela sengila ngaphandle ehlahleni. Alright. Hey uzakale phasi.
Gibiki juthi. Shoko ne. Yo. But bese wena njenge man to man bese ufila kanjani ukuze uthi ubafo I mean uyena kuphela umuntu amfunayo lona and uyamthanda nisebenza na 1 year and uyafisa usibe lungisa izinto. Angimthembi. Ah. Ubona ungamthembi? Uyo lo mfethu. Ubona lizodlala ngaye. But serious manje emthanda. Nami ngiyamthanda. Yini yenza ukuthi ungamthembi? Uyayithemba enye indoda wena. Mina ngibuza umbuzo oyi-1 wena userious ngalo girl face. I'm serious nami ngiyamthanda. Bangathiwa khulunywa phuma nayo imali or Ngimfaka naye into zami. Awu mfethu. Ngiyamthanda. should seshiyene emandleni ke madoda. ene ngiyambona mina ukuthi kushuthi ucela ukudlala ngoba baningi labantu bakhe and mina I'm serious Ukuthi baningi abantu baningi babanisa lento lezodabanisa mina na. Yini wena le ithanda walutho edlonye. Mnandi. Uthanda ukuthi mnandi. Upheka kamnandi. Na yini? Yashintsha manje uqala sinandi sefika kamnandi. Awu Yini enye? Okay, asiphume emabeleni. Sakhuluma yena as a person. Asikhohlwa ama features. Yini oyithandani? yabona yena ne. Yeah. Moya wakho phansi. Okay. Yalalela. Belikharampila. Umuntu okharampila emadini. Yeah. But then like common sense. Okay. Mentally ungakha. Okay, ungaka naye. That's why umthanda. Kuphela nje lokho kuphela. Okay, asamsogqasha mfowethu. No, Kulungile. kulungisa. Wena bafo. So makwenzeka umamazi decide ukuthatha ubafo. Uthanda yena. Uzoba right uzokhona ukuqhubeka umove on nempilo lapho utholela abanye abantu yabo ushede. lokho Uza nenyanga yothando na. lokho kunzima ukuthi ngakusho kwamanje ngoba ukwamukela lokho Kuzoba inkinga. kuzoba inkingi phela Ngiyakuzwa. But manje inhliziyo ayiphakela. inkinga phela iphakeme No mayifika la emthembu. Mayifika la ungajabulisi ukuthi khona into esuyaziyo ini sizokhuluma nje kahle ngimbuzo ukuthi ufila kanjani ngawe uyimesele yini ngawe nani simuzwe yeqamba manga because already siyazi nithi yeah hayi ngiyakuzwa uyeloza lapha lo weshanisela. Oh awuwini more kamele kahle. Sawubona njani? Sibona. Hawa nisabingelela nje hakunyana odlaphe yimi inkinga. Inkinga yimi. hayi kokuyena kahle ngishilo ngazi ngiku-update Alright man. Sikhona ngicela uze ngapha ngihlukanise ngenzela ukuthi i-sound yami izobhalansa kahle. Igama ubani? Utumelo. No bese ngitshelile ubafo bengifuna ukuzwa nje ukuthi ungitshela igama eli-right yini. No Tumelo ngiyazi ukuthi uyaxakeka ngama camera kunami ukuthi kwenzakalani because niyahamba. No ubafo la ubesitshela ngothando lweni uyasho ukuthi nina 2 years nina 1 year and 2 months nithandana and uhappy ngawe and uyakuthanda uyimisele kakhulu. Ngalendlela ukuthi ungamphatha kabi ukuzwa kuthiwa wena unomunye umuntu wesilisa empilweni yakho. Ukhona nani? Akekho. Yaweza lo magaba. hayi ngiyaweza Uthi akekho. Yes kunjalo mamazi siyabonga ukuthi akekho umuntu wesilisa omunye empilweni yakho. Uyachaza ubafo impela ukuthi mangathiwa uthola namandla engashaya iphelele lapha kini. Kodwa ke manje imibuza naye nje afuna nje ukuyazi ukuthi wena uyimisele yini ngaye uyamthanda yini awudlali ngaye like maye ngekho uma uhlangana nabafana bekushela akwenzeki noyithole sokukhipha ama number in lutho Angiwakhiphi. mangathiwa yena uthola ukuthi uyafeba unenye intombi ungamxolela Yebo, ungamxolela yebo. uyamthanda ne Ngiyamthanda. hayi sabonga yepha hey madoda abanye abalithethi lelo cala bebele bephuma Bayaphuma abanye. wena ngeke uphume wangena walahla isikhiye. Yebo. Hayi ngiyakuzwa. No akunankinga. Into eyenzakalayo sikuphathele surprise ne. Ine surprise ubafo athe ufuna ukuphathela yona because uyawazi ukuthi uzoyithanda. Before nihambe nje naleni yakhona sizoqala sikunike and then bese nasiyahamba and then hamba. Sithemba uzoyithokozela ne. Yebo. Bafo ngizocela ukuthi umbhala amehlo uma nje la ubheke kule ndoda le esikhombe ngalo mshini lo yeah. Bafo. So ubafo lo ngimbizayo uye uphethe surprise. Ngizobala ka 3
bese-ke zomthetho. Oh. Bakama 3, 2, 1. Surprise. awustumla Hello. right You want a smile storms. Ubona into oyithandayo ne? Uyithandile ke le surprise? Uyithandile ne? Lutho. Lutho. Uyamazi ayithandi kanti le surprise uyamazi Mama. ubani? Umazi kanjani? Hawe senza ibhizinisi so. Like, we fine now, ladies. Lengayazi mina. Ibhizinisi yani eniyenzayo? E-art. Aw. Nibana nobabili nile business ba. Ufuna ukubuza mhlawumbe ukuzwe ngapho. Ngiqale nimele ibhizinisi leni. Leli ongifihlela lona ongangitsheli manje. So i-art uyithenga inenzani? Uyayithenga noma mhlawumbe nama-partners? Ngiyabona. Seqazile leza invest. Seqazile iside lakhe yena ne. Mfuna ukuthi mawukhuluma wazi ukuthi seqazile iside lakhe. Bapha uzwile yonke into nasizwile yonke into. So whatever oyichazayo ube nekho ukuthi khona sesikuzwile okunye. So okokuqala uthenza ibhizinisi. Umazi kanjalo kuphela. Yes. Ilokho kuphela. Okay, awuqhubeka. Khona ufuna ukusho kwenye? Abukho. Mahawu. Nangithi nenze ibhizinisi kuphela. ngithi phela obvious ibhizinisi yami enhlizweni yami Okay, ibhizinisi lidila ney'nhliziyo. Ne-art ney'nhliziyo phakathi. Cause kithi uBafu usitshela ukuthi nina 5 months siyathandana nithandana. esaqala vele uthenga i-aja kimi yabo manje sagcina sesithandana bengingazi mina ukuthi unomfethu And awumtshelanga ukuthi wena unomuntu. Ngitshela. Awumtshelanga. Usuyavuma manje ukuthi nathandana. Akithi besithi senza ukuthi izinto zethu Zibe lula. zibe secret. So bumfihlelile uBafu. So kahle singasho ukuthi kubufebe. Cause bufihlile nje. Hayi untshontsha nje. tote bazwani lo Okay, mana ngohawu. So uthanda bani? Oh. So ubutshontsha Udungisani igama lakho kambe? Ubani nje khulekayo. yini mhlawumbe le ebeyenza ukuthi uhambe uzuyotshontsha ngapha uMhawu? Mhlawumbe ubungayitholi ngapha. Hayi bengithola. Ubufuna nje extra. Khona nebongakunelisi ngapha kukhuleka. Lutho. Bengithola yonke into. Njengamanje okay. Ukukhulekani la ngisayitholile indaba silana. Yini mhlawumbe ongayisho kuye na uMhawu kade utshontshana naye? Ngoba sila ukhulekana usibhalelile wabiza uBafu cause umthwele uBafu efonini yakho uthola inamba yakhe. Wamfonela wathi sila cause ufuna ukwazi ukuthi kahle kahle wena ume kuphi. If umfebela shuthi lapho usuthanda umjida wena usamthanda or kwenzakalani so ingakho sida. Yini mhlawumbe ongayisho ukukhulekana cause ufuna ukwazi ukuthi ume kuphi wena kwenzakalani nawe. Ngizothi ngiyaxolisa baby. Bewuphapha nje yonke izinto lezi uyabona kokhamfu ujudeka nawe. Cela ungixolele. Kusenzima ukuthi ngamukela uxolo ukwazi ukutshela umuntu ukuthi usingile. Ayi ngikhona. Mhawu uyeza kuthiwa benenza umphapho. mina mama uyazi ukuthi mina Hayi phole mwa. sukuyedwa mama Lutho. But alomuntu Wamtshela ukuthi nomuntu ma eqaleni wamtshela lokho. ngitshelile. Hawu. ungitshele kuphi Kumthe wena umtshela cause Sebjula mina ngazi ukuthi usingile mos Naye usho njalo uthi awumtshela ungitshele kanjalo. hawu sithanda sami suthi Ngikhona impela nje. kanti Wahluleka ukungisho ukuthi ngikhona. Bozuthi angamukela uxolo nje kalula kanjalo. Hayi ngeke. bafomiyeka ahambe nami Ubuwazi ukuthi uBafu ngala cause nisitshele enye into nje yabo before ufike. Mhlawumbe angazi uyazi uma uyazi. Ukuthi uBafu unamanye amantombazane akathandana nawe eceleni. uthanda isithembu. Uthanda isithembu wayekutshelile lokho. Lutho. Azange ngitshele. Kuphatha kanjani lokho?
ukuthi akakutshelanga. Kusho ukuthi buyalala ngami naye. Naso ngisho ukuthi like wena kuphatha kanjani ukuthi akakutshelanga ukuthi ufuna isithembu? Ungiphatha kabi. Uphatha kabi. Kanjani ngoba uthiwa ngifuna? Angithi nawe usho ukuthi mina nawe siqambelana amanga. Asiqhubeke-ke siqombelana amanga, yeah. Kanti benidlala noma wena serious? Mina bengidlala naye angithi ngiyazi ukuthi Manje wayibuphatha kabi lokho. Exactly. Ngubudlana wena. Wayibuphatha kabi ukuthi unento bene. uzongiphatha kahle. Angithi naye mina naye sikhulumile ukuthi Senze ibhizinisi e-Asha. Nenza ibhizinisi e-Asha. Yini ongayisho phela sikhulu kanina le ndaba nje njengomuntu omdala kule relationship njengomuntu osibhalile wasithetha la yini into ongayisho mfethu la ngicabanga sinawo nendlebe mfethu uyamuzwa uyakhuluma ubaba uyakhuluma nomama yini ongayisho? Hhayi mina uthando nginalo la Godumela. Ngiyamthanda kakhulu kodwa okwamanje ngiphoxekile. Ngisadumele nje. Kusamele ngihlale phansi. Awutshele yena angathi awutshele. Ngisho lo ukuthi uDumela njengamanje inhliziyo yami iphukile lento ongenza yona awukho engingakwenzeli kona nothando ngiyakunika angazi futhi lento ubuyenziswa yini nenhlelo bengithi ngiba nazo zokucabanga ukuthi ngihambise amalobolo uyabona manje Awusenayo sho manje. angisenasho khona uthando lwakhe nginalo uthando lwakhe. Uyakuzwa lokho? ngiyakuzwa. Ngeke ngiphinde. Ungamprovela ngathi ngeke uphinde. Yonke into oyifunayo ngayenza. Yonke into. Yini oyifunayo? Njengabanje. Njengamanje nje. Ngiyafuna ukuthi beqhubeke bekhuluma. Hayi into yokuqala nje kumele ayenze kumele adelete amanamba awu engabe saxhumana naye nale ndaba yebhizinisi labo Nani mfowethu ukhona la. Sikhuluma nje nawe umqondo umtshele into ofuna umtshela yona mfethu intombi yakho lena usuyimisele ngayo. Tshela nanga ubafu kade ekhuluma uyamuzwa ukuthi akekho serious ngaye. So mtshele nje straight njenge-out ukuthi kusefezi lalela. abaqhubeke nawo nalaba abanye abafike nabo hayi uDumela hayi ngibela ukuthi ukhele kuye ngoba leyo nto leyo hayi zokuyenza kuthathe isinqumo bene ngixabana nawe kanti manje njengoba ngisela bengifuna ukuzimba lokuthi ungaxabani naye. But how wethu njenge-out wethu like yabo uyamuzwa ubafu ukuthi userious ngomamazi yabo umamazi usube bentshotshana nawe in ubukwazi nalokho ukuthi umama bengekho serious bedlala. Hayi mina naye into esizikhuluma soyithuma sisempedeni uyazazi yena nami ngiyazazi. Okay. Yabo manje umfethu mina ukuthi uzizwa kanjani anginandaba ngendawo. Yabo mina umuntu enginendaba naye yilo sisi lo. Emaye lo sisi lo yena makazothini uyeka mina for umfethu lo angiphathi right mara ngizothini ngoba obvious angithi inhliziyo yayiphakela. Yeah. Kodwa-ke hayi mina ngisazoqhubeka ngikhulume naye my-sister i-Aja phela music wena. My sister ngicela ukubuza wena-ke uthi usazoqhubeka nekhulume nawe ithi indoda yakho awusafuni ukuthi wena uthini wena? Angeke ngisaphinda ngikhulume naye. Tshela yena hayi mina tshela yena. Angeke ngisaphinda ngikhulume nawe. Usimayela. Bangifoneli. Yathi uzoyithatha. Hayi ngeke isadliwa yini. Yazi ngistresswa yini? Owesithweni. Wona my brother yazi ngistresswa yini? Anginankinga ukuthi ngithatha back ne. At the end of the day isinqumo sakho leso. Ukuthi ngithatha back or uyameka kuwena lo. But ngiyakubona ukuthi yabo uyam-accepta back. That's why uthi akablock uba anenzi. Yazi mina yini engithusayo namfowethu. My sister. Ngithuswa ukuthi uhambe waye ofeba kodwa ekubeni ethi la ayikho into ati wrong at all. Uyangibamba? Hayi ukuthi ubuleka embedeni, hayi ukuthi ubuleka emalini, hayi ukuthi ubuleka esikhathini. But uvele nje konke uthi ubukwenza right but what decide ukuyocheat. Konke kubeni ukwenza right. Akukho wrong at ukwenza. Ngithi usho njalo yena uthe wena ubu perfect. Uyangibamba? Nawe ngokwakho nami ngendlela ngibona ngayo ayikho into wrong. Nami ngiyibona into wrong oyenzi kule relationship. So which means uzame ngayo yonke indlela ukuthi isebenze le relationship. But yena still wenzani?
waphuma wayofuna ini umuntu ngaphandle. Uyambamba? Hey. Wahamba nge-archer. Yabo, angeke ngazi noma uqome because of i-archer or mhlawumbe khona akayibonile ngoba afiyamqhaza. But still ku-wrong. It's very wrong my brother, and I don't think kuzoba lula ukuthi move on. Angazi ukuthi phela ama-feelings akanjani, but I feel like kuzoba nzima move on because you know ukuthi umjito krem. Yeah. And my sister ngoba esekuphulile kanje wami-olela usengaphinda futhi akwenze lokho, ngifuna ukufaka ekhanda lakho. Engaphinda kwenze because especially when uthe ayikho into wrong oyenziwe, so which means lento kanje usengayenza. Sengabona omunye umfana ngaphandle ambuka amhalele alale naye or athandane naye eqamba manga futhi ubuye lo muntu uthini ukuthi yena usinging. Wesiphathi qamba namanga uyakufisa kahle kahle akakuboni. Khona ufuna buso khona ufuna udependa ngaphi? Angiboni bena mayengifisa. Akakuboni. Khona ufuna udependa kakhulu kutsho. Hayi angeke ngisafisa. Ayikho lento lengizokufisela yena, ngizokutshela yonke into. Yatsanisa. Nekoyisa. Ngapha uthini baba? Ubafo ngithi ngicela ukuthi mina naye singaphindi safonelana. Phele mina naye. Uyayimina lento isho? Ngiyayimina. Oh. Ngicela ukubuza bese wazi kanjani yini le kuwena kutshela ukuthi uyamthanda ubaba? How do you know ukuthi you love your man? Wazi kanjani ukuthi uyamthanda? Uyazi kanjani? Yeah. Yini lekutshelayo ukuthi yazi ngiyamthanda ukhulekani? Ngiyamthanda. Nje. Khulekani wazi kanjani ukuthi uyamthanda my sister? Like yini le ekutshelayo ukuthi yakha no ngiyamthanda Rocket. Angathi nje ngiqala ukuhlangana naye nemboni. Hey, avele ngathatheka nje inhlizweni yami kwafika uthando. Kanti futhi naye ngizobona ukuthi intombi ethobile right ehloniphayo. Okay. Sakubona lokho namanje. Kona manje bengibona ngaleyo ndlela kodwa manje sengiyabona ukuthi ungangihloniphi ungakuphuma uyongijolena. Le nhlonipho ebengiyibona manje angisayiboni. Lokho kade kusho umuso ukuthi ayikho into wrong ngawe kodwa ukwazi ukuphuma ngaphambili. So njenge-out man to a man mina cause uma hawehluleke uba nawe esayidini lakho njenge-out yabo thina sithi as a brother njenge-out sikutshela ukuthi hamba bashe bafuna ukuqhubeka. Yeah, sisho nje straight into singalokho siyalena. Bafuna ukuqhubeka bayeke beqhubeke. Yeah. Abulula ukuthi manje ngiyayithanda lento ka. This time. But mfowethu ku right yini ukuthi mina ngithi ngiyakuthanda kodwa wena ungangikhombisi ukuthi angithanda? Akukho right. Ku right ukuthandana nomuntu ongakuthandi? Akukho right. Akukho right ne? Akukho right. Uyakwazi lokho. But wena uyafuna ukwenza lokho. Uthandana nomuntu owazi ukuthi akakuthandi. Because lo sislo akakuthandi nje yami. We security ke. Hayi ukuthi mhlawumbe ugade store or nani no, like sekusho ukuthi uyi backup yakhe in a way. Akakuboni ngaleyo ndlela leyo my sister, my brother. Akakuboni nje kanjalo. Lokho ngifuna ukuthatha ufake ekhanda. Wena umbona ngayo. Wena indlela umbona anibonani ngendlela efanayo. Anikho ku level elinganayo ngokubonana. Yena ukwenye level wena ukwenye level. And manje yena meke ukwenye level wena ukwenye level uyalimala wena cause uphezulu yena uphansi. Uzodropa kabuhlungu and more dropa kabuhlungu bese uya crash. Yila uthi usuwenzani khona? Usuthola usubulala umuntu wesimame imshaya ngenxa yento ekanje. So sometimes ukuthi the situation uvele uyiyeke mfethu uphume uyikhiphe kuyona. Hey, izophela kabuhlungu. I'm telling you izophela kabuhlungu. Angisho ukuthi umuntu oviolent but bakhona abantu besilisa abangekho violent but igcina into ibaphusha to the limit. Gcina sekuphakamiseka isandla. Basemajele labo bantu labo. So now ukuze ugweme into ekanjalo because uyabona ukuthi my sister wenzani. Akakuthandi mfethu. Yabo uthe u perfect guy, umjito grand. Still wahamba wayokwenzani wakufebela. Yabo mongamxolele mangaphinde uzokwenza ephinde kwesithathu umxolelo. Hayi ngeke uzamxolela hayi. Ngeke ngizamxolela phela maye ngaphinda nje okwesibili. Hayi kunesinqumo omele usithathe ezindoda. Yabo uyibuke esibukweni nje bese uthatha isinqumo ukuthi i-right nento engizobe ngiyenza. Ukukhohlwa ama feelings wakho. Usebenzisa ikhanda ukuthi yeah, usebenzisa common sense.
Kodwa-ke akunankinga Kodwa bese isinqumo esilula engingasithatha yama. hamba ucabanga uzwe no asisho ukuthi nawe uhlukana naye but bewukubonisa nje izinto ezingenzeka uma ngokuqhubeka kwesikhathi yabo ngoba kuthi Valentine ngineshoyo ukuthi umplanele something Hawu khona iy'nhlelo benginazo. ubumplaneleni nge-Valentine Salukala saklala uyazi ubhesi. so atshela mina my sister kuba sifika ngalento kuba yenzeka namhlanje nge-Valentine buzobe ukuphi buzobe ungaphi or buzobe ungaphi or buzobhalansisa bengizobhalansisa uyakuzwa lokho sakhuluma like ngitshela ukuthi mina uzoshaya bezobe nawe still bezobhalansisa enye proof ukuthi angeke akusonile. angithi angisazoya kuye bengizobhalansa esithi futhi awuke wena mele lapho uphendule into straight ukuthi cha hayi ngizobe nomuntu wami usho kanjani ukuthi uzobhalansisa unendoda yakho utshela usho kanjani lokho uthi ngizobhalansisa Umfundo ufule kanjani angithi manje ungibambile ngeke ngisathi ngiyafihla mina lento le bengizoyenza bengizoya uzokhona ukuyenza lento. bengizokala isikhathi usilo yini Uthi bezokala isikhathi. ukuthi lo ngimbona ngo-10 11 12 and then Uzolala nabo bobabili. bengizoya ngimbone njani Ubuzolala namo phakathi kwabo. nendoda Lo umnishi ikheke. Athenge ama gift. Bese wena emnishi ikheke. Unike indoda yakho. Ngobani? kuba ngiyamthanda lithi Nike nayenza inkonzo yasekamereni Ngibaba. kaningi. ikhondom esebenzisa mlo Awusigcine sesingasebenzisi impela sesiphungeza ingane. ngiyakuzwa lapho sefuna ukwazi nengane Yabo ingozi yokugcina. ukugula Ngani ngibona La mfove. ubafu unentombeni hayi sibili Sahamba sayetesta nomama kuphela sobabili hayi kodwa ayihamba kahle. kodwa kukhomba ukuthi noma emitha mina sengizothemba kanjani ukuthi ingane yami. Unjani sesini isibungo sakho? nezinalazo usubantu zohamba Ngifuna ngiyicabanga le nto. Ngicabanga. Are you sure ukuthi ucabanga? Yebo, ngifuna ngiyicabanga. Ngeke ngikwazi ukuthatha isinqumo manje. Ngeke ngiyicabanga. so sike kambe imoto nje manje no it's fine sizofuna khalo off camera ngayimotweni okwamanje la swap mohawu first ake ngikhulume la sikhulume nawe o sister sathi indoda yakhe indoda yakhe yini le niyenzayo yini lo yenzayo first Uyazi ukuthi umuntu wami okay njengoba umfesi angekho la ne like wena mara awuthimbi kurumo twaka wena so ethatha into so manje amanamba amfuka delete manje tosala limanga na ngasikhona ukujula lo yena kinile umthwaka ha mara re tla bonana ke re sometimes akusani kumkusha uhloko hayi umkhwela motho akazohluphi akasithi ngasikhona umthwala ke joleta khona so ke tomtsogela no so tata boke ufonela di-camera di sa leyo ne wena ngathi wena sister ngathi usoft ngathi uweak man ngathi uyakushaya umuhawe then usulokhu smile kancane lokhu uthamba Nakuyivumela. angeke kuzokuphatha kanjani ubafu ngoba ihambile la ethi usayoyicabanga lento mhlawumbe vele thatha isinqumo sokuthi hayi yazini uyakuyeka uzokwenza kanjani ngixoxa ubusuku cause yabuye crying usoba hagi amafello ngasiyo nangecela ihawuhande emabhweni hayi ngasikhona awubi So mangathi uyakudampa ukhulekani. Khulekani nombani. Ukhulekani ungabuyela nikuyithanda naye. Uzothola umoya. ngithelelite umfika hlaba ngithelelite Akakufestanga mos la. hlaba samfoster mara ake raratana nalo Siswami uyiphathe kahle indoda. Mawukuthi yakunika i-second chance ne. Mawukuthi yakunika i-second chance but ngokuya kube mina bekuyimi mina bengeke ngikunike i-second chance but it's not about me. acha It's yona about umjida ne. Yabo menginika mfethu i-second chance. Owangempela sekazi because outer grand le and ama outer grand awatholakali ngaphansi. Yabo. Abantu abagrand in general abatholakali ngaphansi. So uma umthola umuntu ogrand kumele umgcini ngakuwe. And try by all means ukuthi ungamchitheli. Yabo. But ukuthi wena uyamthanda uzokwenza lokho mina ngikuthela lokho. But ukuthi awumthandi ngcono mfethu uvelele umyeke. Because uyi-outer grand and uyambona na ukuthi i-outer grand. Ngcono vele umyekele stress. Myeke. and uyamazi Niyamazi. That's why now choose yena. Because if bengasi outer grand buzomyeka. and ngisho ukuthi sinomehluko futhi yawazi phakathi kwaba4
no yawazi umehluko ukuthi abafani ukuthi film la ihlangana. awume lapha ezweni kukuyahleka yakhaza uMahawu ne Hey sesami eish. ngubheka kanjani Uyamthanda ukhulekani. kodwa manje Konke. ngapho iyatshontsheka ngapho. Eish seswami. Kancane. Yeke indoda yabantu. Yeah, mina ngifuna. Like mkhulule Khulula. then uvibe ke. Yeah. Umyebe ukhuleka. Japhumint. So njengamanje buka ke anti wedays nokhulekani sibuyela naye emuva emontweni uzokwenza njani uzohamba uhamba mangase hamba naye uzohamba naye Ngobele nzima. Belintini. Mangifuna naye bamfuna. no it's fine asibade le Ngicela kuniyeka bafethu. yeah Kulungile let's fight first sofuqa emontweni Sokuthola emontweni ndoda ungavaya. my sister alright no it's fine ngeke sikubambezele nawe uzohamba endlini manje so umjide uyamthanda Ukhulekani? Yebo. ulo moha wena awumthandi kwenzakaleni mhlawumbe mawucabanga ngathi yini ekuledele ukuthi mhlawumbe ugcine ekuthengeni atsha ugcine sekudlulela phambili kwesinye stage Bengibona i-lifestyle yakhe nje. Uthi umfana o-right. Mina naye masinathi angeke ukwazi umuntu. so into obuyiplan ukuthi izokwenzeka for how long mhlawumbe ibizokwenza isikhathi eside mhlawumbe into ebezophinde niye Hayi bese sizophinda siyeke. but what if yena mhlawumbe usedevelop ama feelings useyathanda Bengizogcina ngimtshelile ukuthi nginomuntu. Eish. but uyayisola nganto yenzakalile Ngiyayisola kakhulu. Mm. Kakhulu. do you think thina njengamanje sisizile sakukhipha inkinga yado kuyo or mhlawumbe sibele sekwenza kwaba worse do you think sisizile thina ngobala Angisizile ngoba ngeke bazohlangana beyizoba inkinga bazolimazana. Nenxa yami. yeah Ngisize kakhulu. so since uthi sisizile yini wayitshela abantu ababukelayo emakhaya besifazane abadidekile njengawe Ngizoba babone ngami ukuthi lento lezokushida azikho right. Kuzogcina ukuthi wena ulimaze indoda yakho ilimaze i-boyfriend and then ugcina umuntu omubi. okay no isikhona ufuna ukusho bafo Hayi akukho ngifuna ukusho kuma sister. no anginankinga my sister hamba endlini ulale uphumule uyicabange ne iatsha ume kancane ukuyithenga because izokudisturb ngeke ukhona ukucabanga kahle oh yeah bafethu uFebruary uqalile inyanga yothando abanye bayahlangana abanye bayahlukana i14 iziyeza kusele how many days I'm not sure. izingaki namhlanje 2 sele 12 days Oh, sele 12 days. bafethu anilungiseni into zenu nabantu benu sele 12 days Lo sisilo. anilungiseni into zenu nabantu benu ngicacisa bakakwazana abantu nge14 uthi uyafika le mali lapha khona sofike kuqala Asuka eish. uyabona makuthi mhlawumbe umuntu wakho umqondi kahle awukho sure ukuthi kuzokwenzakalani vele uze eMpumalanga nge14 February uzohlala nathi sithandaneni lapha so wonke umuntu uzobe lapha Olele. uzobe single umuntu uzobe lapha Yes. uzobe funa umuntu uzobe single Single and mingle. akunamuntu omuntu ozobe lapha ya abantu abasingile single and mingle into yaza brothers izobe ikhona isiza ukuthi niyenze kahle lento sinimotivate uDr M anitshela amagama right ezothanda ngoba hey nididekile Ayikubi. Ayikubi mfana kubi. yabona nje uba intombi yakhe Ubani igama lakhe? ohlekayo uTumele hayi udidekile akazi noma ufuna iatsha noma ufuna ukhuleka kanti Indaba uTumele mina ngistress. ngicabanga ukuthi uTumele simfaka emotweni sihambe naye eMpumalanga emalahleni nge14 February Ubani uTumele? yeah Uthola indoda. O kanjani? akahle pe urelax or something Yeah, kona udinga relaxation. I think mina uTumele mhlawumbe udinga counseling. I think there's something wrong ngaye.
I think sayidingi one-on-one naye ayikabi, but I think looking deep into her ngibona khona la kushoda khona yabo eziyena nje umuntu not romantically. Yeah, and mhlawumbe bese sihlala nalomfolo ukhulekana naye sihlale naye but in separate. Lona sokhuluma naye eceleni nokhulekana sikhulume naye eceleni sibabone ukuthi bakuphi ngengqondo. No, it's fine. Asambeni. Ngamsi le phumela vele sihamba ngeenyawo siqale sihambe namhlanje. Asiqale shintanga namhlanje sibe shutha la endleleni. Yeah. Ayavumelana nalokho phinda. Hayi nakho. Pinda take us to Mpumalanga. 14 February sibe silapho. Nangalomzuzu, welcome to Giyazwa TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another favorite king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele abafowethu siGiyazwa TV. Hawo sesiphine sabuya. Oh, yisamhlolo lo. Isurprise lo ngiphathele yona. Musiyepela unyaka, uyophela inyaka. Ngizamthola ebhodle. Ayikho so Mponyeni. noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi noma ngingamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Sekuzona. Uthi ngiyamthanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzisandela ibhish. Usandela umnuka wena. Usandela umnuka. Kahle. Yazini nani athi ngiyazi.